Ilanga kwaba nentombazana kulolu hambo lomnandi. Siphakathi kuso isitimela. Siphakathi kuwo lomshungu kaTikTok. Kumnandi kudelile. Kwenziwa ama-challenge. Kudlala ingoma zomenzi, kudlala zonke ingoma. Nezabo sijava idlala. Nezonjoko. Nayo yonke inhlobo ukugada umzila. Kuthe kuhle kunjalo. Kwase kuqhamuka intombazanyana encane yeza yayisima phambili kuso lesi sitimela phakathi yasithi bantu besilisa ngingajabula uma nginganitshela imfihlo kwathi ukuthuleka baze banaka yasithi ngiyanitshela imfihlo namhlanje abantu besifazane bawokuthi yasizibala zonke izinto abazenzayo yabala baze baqala manje bathinteke esitimeleni ithema ibala kakhulu kule level kwasuka umsindo esitimeleni kakhulu kwasukuma enye intombazana lapha emuva yathi mina uma ukuthuka abantu abaneveli mina ngingabamela bonke ndaqala insizwa lapha esitimeleni phakathi sayivukela le ntombazana ebiphakathi kwathiwa thula wena kwathiwa wena ophambili khuluma ayisikhuluma intombazane zonke izona kulesi sitimela ke kuyahanjwa manje sekunokuxongozela kakhulu umsindo usuphezulu akekho othulisa omunye inhlambi phakathi koya kuso sitimela futhi kamukho ofuna ukwehla kuso kamukho ofuna ukwehla babodwa bathi siyawufela khona ebufebeni babodwa bathi nawe wena ophambili omemeza amagama ethi nawe uyafeba kwangazize kwaziwa ukuthi isiphi isixazululo ongaphunywa naso kule ndaba kodwa sona isitimela siyahamba zonke izoni ziphakathi namadoda ajabulela lokhu ukuthi kuyaxongozela kodwa nawo phakathi siyahamba lesitimela siney'teshi kugibela othandayo kwehla othandayo.